Ke bantu bonke emagumbini amanye omhlaba noma kumhlaba kubantu abasibukelayo namhlanje. Engithi ke namhlanje sikuleli ikhaya noma silapha esigodlweni. Njengoba bazi abantu ukuthi Ngonyama kulabo kuphila khona abantu. Engathi lo msebenzi kakhulu uthi nipho kuzabelungu mangithi abantu yabaphilisa abaningi sobasizile. Kodwa ngeke ngithi ke angithandi ukuthi ngiveze abantu ngibaveze ebantwini ukuthi umuntu nibone ukuthi kusizakale bani kanjani. Sinobaba ke sinaye namhlanje ozokhuluma nani anichazela. Angeke nize nimbone ke phela niyoze inkulumo azobe yisho ukuthi sizakale kanjani ngandlelani ubefike nini konke uzokhuluma lapha kwevideo. Asithokozele yena. Uthi ukona osabuka nawe uphinde udlulise komunye umlayezo. Siyabonga. Fike la kwamkhulu swakude ngale Eastern Cape. Ngolumgqibelo sahamba nomkhulu sawusebenza emakuthuneni siqala umsebenzi. Masibuya lapho ke ngabona ukuthi angihambe ngiyobheja ithikithi lebhola. Alibheja ngo350. Ngecawe sibuyile saliqedela umsebenzi wethu wasemathuneni ngesonto. Makusuka lapho ngomvulo kusasa leli thikithi labe liwina u53,000. Into ke leyo engakaze yenzeke empilweni yami ibiqala ngoba nakho ngize ngafika nganyathela la kwamkhulu Ngonyama. So ke ngiyithokozela kakhulu bonakala umsebenzi wakhe futhi uphakamile kakhulu nezinto ezenzeka manje. Umsebenzi uqhamuka ngapha nangapha abantu ngefoni kusho ukuthi nyani ngempela usizo lukhona la kwaNgonyama. Siyathokozisa ke sithi abantu abazame ukuthi baphakamele impilo zabo bangayeki benze la kwaNgonyama. Ngonyama uzobasiza. Hayi ukuthi kufanele uze ufune isipoki uma ungayifuni kodwa usizo lonke lukhona. Sihleli laphandle nabantu bayakhuluma umuntu uze ngenkinga zakhe engafani umuntu welapheka umuntu wathola usizo. Hayi ukuthi uma ulana uze uqonde indaba yekhongi kuphela kodwa ngibonile mina iphakamile kakhulu imisebenzi yazo ziyasebenza. Siyabonga abantu bakithi. Njengoba nizwa ukuthi ubefike ngolesine imali ezobuyela emuva manje kodwa iminyaka seyibonile. Asibonge nje kinoko nesibukele siyabonga siyanithanda nisale kahle.